Cheese, strawberry cheesecake. Ooh. Oh, I ordered that thing. It is so nice. I'm so addicted. 450. Ayo. Izongilasta what? Sanibonani bapembi bami gogo manzini nogogo mahlaki. Lana ngathi kini uyafutha uyageza angisho. Uyaqhobisa all the corners. Uyayibiza imali. Uyayibiza, uyakhuluma. Ne? And bapembi bami ugogo mahlaki nangu. Ibele lami. Abakazi, ngithi singamawele. Angazi ngikhathele Jesu. Yo. Abafuna umkhulisa nduku baya kugogo mahlaki. Mina ngidila ngomvusa nkunzi nje kuphela. Ithi number yakho babizela number yakho mahlaki. Icasela phansi. Icasela phansi. Icasela phansi ngiyagula ne. Number yamangosho ukuthi 073 9715886. Nizomthola lapho ne. Yo, kunina ababhemi gogo kunomuntu ofana nawe namhlanje. Namhlanje anikazi ukuthi ugogo manzini nogogo mahlaka mawele. Angizonishaya hle. Ende mina ngicela ungafaki order mangabe awuzimisela ngokuthatha. Ne? Noma ngathi unoshukela kanjani. Kodwa ngizokushayela induku yakhe izoma ngathi yaqala ukuma emhlabeni. Thina ababhemi bami siyachathisa Nkosi yami. Indoda melikhathe. Ngasabi sakho uyasibamba ngoba mele sigijime eqolo. Mele sigijime inhlamvu zakababa mele ziloleke ziphume zihealthy. Hayibo yazi. Ngiyabona indoda esabe isipedi. Hayi manzini. Ngiyangibhilivele indoda esabe. Omunye uthe usaba ukuthi lento ingena lapha into encane engakelingane nenalidi. Hayibo. Induku yespade. Hayi omunye ungikhulumela umhlolo yazi. Athi gogo yo angilalanga. Hayibo. Hayi siyahlangana nazo. Hayi kodwa ababhemi bamsenzela nina thina sizama ukuphilisa imizi yabo baba. Endesibonile ngisho. Ngoba abafazi salama usala. Paul pen mayengabhala umfazi uyakushiya nemali yakho. Abanye benu nize namukela ukuthi abomama bayaphuma baye ngaphandle nibuka because of isimo. So thina sicela ukuncedisa labantu abazihluphekele enyameni. Sizama ukwakha ukuthi imindeni ingachitheki. Abanye benu inhlamvu zenu azizalisi. Angithi umvusa nkunzi mawu-order uNkosi yami wenza konke nje ukufisa ukuthi kwenzeke ekamereni. Angisho nomama be-satisfied. Abanye nithi inkonzo seyicalile ingaqedeleleki. Angisho so umvusa nkunzi wenza izinto eziningi ibhemu wami. Sibekezela phezulu kwespade. Akuchathwe mara lo ubuze ngento angisho. Ubuze ngani? Ngale sesiya eda nje but ubuze ngale ya ritual le ye olive oil nani. Oh yeah. So bese eda nje endabeni yabo baba but mina ngithi noma ngabe maybe induku yakho ayikunelisi incane mina woza kimi noma ngabe incane as long ikhona ukubhala wena mbhemi wami uzokhona ukulasta long. Yabona nje izinto ezinjalo engikhona nokuzimenshina la. But fonela ugogo manzini sizoyisota out singawari ngesojayelwa into engakwazi ukukhuluma kabi. Amagazi abantu awafani ne. Ngifuna ukunibonisa into eyi1 ukuthi yabona kunabantu abazoba nama negative comments ne. Look at ama WhatsApp ala iPhone yami ukuthi angakanani. Hevumi ne. Awuthi ngibambe mina ngibona. Yo 271 ekseni ngiphendule 500 ngibuye esaluni manje kuyofaka abantu amazipho ngithola 271 messages because abantu besilisa babhekane nobunzima ne akusukuthi umuntu uzothi nikhulisani kunabantu abagulayo umuntu ozovela avuke ayibona induku yakhe ishona phakathi uyibuka ukukhula kuyakwenza lokho ama chronic diseases ayakwenza lokho uyayibona angeke uzicompare nomuntu ona 22 una 35
Siyayibona babhemi bami. Ma umuntu wendoda kumele uhlale unamandla. Yabona? But ke thina at the end of the day baningi ababhemi abasithukayo la. But bakhona bafika kithi balidinga usizo ngempela balithola. Amagazi abantu awafani ningafika noyi3 nizothatha into eyodwa. Khona ozoshesha abona umehluko khona bazophuza ukubona umehluko. You understand? So lento siyazama ukuyichaza but then uyazi nje babhemi bami ukusebenza ngomuntu kunzima. Yabona thina sizama singabantu besifazane sizama ukuphilisa abantu besilisa. Uyayibona? Incane kafuthi nalemali esiyichargeayo Nkosi yami. Incane hle. Sunje sobe sise Witbank sihambisela abantu base Witbank imbiza nomvuso. So siyeza abantu base Witbank. Siyeza mamelani angifuni umuntu ozongifonela angibuze umkhulisa nduku. Ufuna umkhulisa nduku ayigogo mahlaki. Abantu base mina ngidila ngenduku engavuki. Please abantu basemishadweni abayitholi ingane. Dila ngokubethela imizi. Please ngempinda namabhavu. Ngiyanicela ni. Bye bye. Bye.